Together, growing in faith, changing communities. Today I would like us to look at the word of God, Genesis chapter 21, verses 1 to 21. We may not finish and go to 21, but I just want us to begin and look at something and sizoqhubeka next week. Welcome to this morning live. We had spoken briefly about verse 1 to verse 7. This is when the Lord had made a promise to Abraham and to Sarah ukuthi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo wena uyobe usugone indodana. Isibusiso sikaNkulunkulu lesi asenzayo ngendlela embabazekayo nangendlela ethandekayo ukuthi lokhu uNkulunkulu akuthembisile uNkulunkulu ukwenzile. The uNkulunkulu ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo wena uyobe usugone indodana. Into engithintayo nento engiyithandayo engifisa ukuba siyibuke kancane ukuthi uSara wayesevele enawo ama-plans akhe. uSara ubevele eseyile ku-Abraham nakuHagai wathi lento ithatha kude angitholi mntwana mina, wena Abraham awuthathe uHagai nenzingane. uNkulunkulu uyaqambe uyafika uSara uvele usenama plans akhe. Mhlawumbe into yokuqala engifuna ukuyibuka, kwesinye isikhathi ngenxa yokucindezeleka, ngenxa ye-frustration, ngenxa yongasiqondi isimo, siyamcabangela uNkulunkulu, which is sometimes dangerous. Siyamcabangela uNkulunkulu, uyawubezwa abantu ukuthi hayi phela noNkulunkulu uyasizwa, noNkulunkulu uyabonelelwa. Kahle kahle ithandwa zami, uNkulunkulu akalidingi usizo lwethu. uNkulunkulu akadingi ukubonelelwa. Ngoba kwesinye isikhathi la sithi siyamcabangela khona, we miss it. Thina siba nama plans ethu, siba nama routines ethu, but the problem, we never consult with God. Hence, people say we plan, but God decides. Should be other way. We should always go to Him and consult with Him. Uma kukuhle kuwena Nkosi, bengifisa ukwenza kanje. Mina nginale nkonzo engithandayo yamadoda asendulo ayahamba aye kumprofeti kaNkulunkulu athi hamba usibuzela uNkulunkulu kungabe kuhle yini uma senza kanje na kanje na kanje. Emva kwesikhathi umprofeti kaNkulunkulu uyabuya eze kubona athi lokho enicabangayo uNkulunkulu uthi ngakho. Yabona ithandwa zami, siyabadinga abantu abakwazi ukukhuluma noNkulunkulu abezwe. Isizwe nesizwe siyabadinga abantu abanjalo. At every epoch of our lives, we need abantu esaziyo ukuthi bayakwazi ukuconnecta nezulu. Bayakwazi ukukhuluma izulu libalalele. Siyabadinga abantu ukuthi makuzothathwa inqumo la ekhaya sithi before we decide asike sihlale sicele ukuba uthini uNkulunkulu ngale ndaba. And hence uyabadinga abantu
abakwazi ukuzila, abakwazi ukuphuma esixukwini, abakwazi ukuyocela ifavor neappointment nezulu, babuye nezinto zasezulwini. Ababaningi abantu abanaleso siphiwo, kodwa siyabadinga. Khona ipoint engifuna ukuya kuyona. Uma sijumpa siya ku verse 6 and 7. And Sarah said, God has made laughter for me. Everyone who hears will laugh over me. And she said, who will have said to Abraham that Sarah would nurse children? Yet I have borne him a son in his old age. Sarah akakholwa ukuthi uNkulunkulu semenzele umusa ongaka. But that's not the point. This is where my point lies. And the child grew and was weaned. And Abraham made a great feast on the day that Isaac was weaned. But Sarah saw the son of Hagar, the Egyptian, whom she had borne to Abraham, laughing. So she said to Abraham, cast out this slave woman with a son, for the son of this slave woman shall not be heir with my son Isaac. Verse 10 becomes something painful. USarah ubona uIsaka edlala noIshmael. USarah ubona uIshmael ejabule. Bese kuvuka ubulwane. Thandwa zami, I want to say something. Akungathi uma uNkulunkulu esekubusisa ebese uphenduka isilwane. Akungathi uma uNkulunkulu esekubusisa ebese uphenduka isilwane. That's the word for today. Uthi uDavide ngenye imini, Nkosi ngiyacela ungangiphi ingcebo hleze ngikuthuke ngingakwazi nanokuthi ungubani. Nkosi ungangiphi ukuhlupheka hleze ngiyontshontsha. Khona abanye abantu who will say, we had nothing when we began, but we had each other, and we built each other, and we supported each other. And abanye continue in that spirit even in abundance. Kodwa abanye bazothi, we had nothing but we had each other. We have everything and we've lost each other. Angathi uma uNkulunkulu esekubusisa ebese wena uphenduka isilwane. Angathi uNkulunkulu uma esekuvezela umusa wena ebese uthuka ikhaya ovela kulona. Angathi uma uNkulunkulu esekwenzela okuhle wena bese udelela ikhaya lakini. Yabona ithandwa zami, ayikho into eyoke ibaluleke than leya room yomqasho enanihlala kuyona nisakhula. Ayikho into eyoke ibaluleke than ukulala phansi ekishini. Ayikho into eyoke ibaluleke than ukushare umbhede nomatras neingane zakini. Ayikho into eyoke ibaluleke ukudlula kamalume, ka-auntie, kagogo la enanihlala khona. Ayikho into ebalulekile
eyoke idlule ikhaya lakini, whether u2 room noma u1 room noma umqasho noma isemjondolo noma ikephi, ayikho into ebaluleke ukudlula leyo ndawo, because it has made you lo muntu oyena. Uyabona, ayikho into engiye ngithande than ukubona abantwana kuma graduation abo begqokisa abazali babo, ukuthi uyabona ma, gogo, malume, auntie, sisi, le gown in as much as ingeyami ingeyakho. Namhlanje wena ograduateayo ngoba wena ongenze lo muntu enguyena. Yabona into ebhlungu eyenziwa uSara, uthi esethole isibusiso sikaNkulunkulu bese kuvuka ubulwane, bese kuvuka ubulwane. Into eshaye uSara ukubona uIshmael edlala noIsaka. Into eshaye uSara ukubona uIshmael ehleka egcekeni. Akhohlwe ukuthi uyena owatshutsha uHagai ukuthi akalale noAbraham. Akhohlwe ukuthi uyena owaphoqa uAbraham enqaba ukuthi akalale nesisebenzi sakhe. Yabona, kwesinye isikhathi kunezinto esithi mase si right siyibone sesingcono kunabanye abantu. Kumele simcela uNkulunkulu ukuthi ngiyakucela moya ongcwele unganginikezi isibusiso esongenza ngizibone senginempakamo. Umndeni wasekhaya akufunakali nangelilodwa ilanga ukhale ngokubusiseka kwakho. Abantu ohlala nabo akufunakali nangelilodwa ilanga bacindezelwe ukubusiseka kwakho. uNkulunkulu has blessed us to be a blessing. uNkulunkulu usibusisele ukuba siguqule izimpilo zabanye abantu. uSara uya kuAbraham uthi xosha lentombazane nalengane ngoba ifa lakwami ngeke lidliwe ilentombazane nalengane. Yabona ithandwa zami, ingcebo yinhle, kodwa ingcebo kwesinye isikhathi yasusa kuNkulunkulu. Mina kwesinye isikhathi ngeke ngihlale ngijule ngibuza ukuthi nginengane la ekhaya, nginonkosikazi la ekhaya, lezi ezinye izingane zami ezingekho la ekhaya zidlani? Labantwana bami abangekho la ekhaya bafundiswa ubani? Yabona ithandwa zami, kunezinto esingayikhulumi, whether siyasaba noma siyanqena angazi. Nakhu unengane noma unezingane, 1 or 2 doesn't matter, uhlangane nomunye umuntu onengane noma onezingane, wena awuyondli ingane yakho, kodwa you are very present einganeni zentombi yakho. You are a present father
uyabalanda, ubenzela yonke into, muhlala nabo, uyabavakashela, ulungisa konke. You are a good dad. Kodwa uma kumele wenzele ingane yakho ongahlali nayo, uvuka ulaka, uyadinwa. Awuyikhiphi imali, awuyivakasheli, awuyiboni iprogress yayo, kodwa ngala you are very much of a great dad. Kahle kahle wena super stepfather. And wenza konke, and umuntu oqhamukayo will believe ukuthi ingane zakho lezi. Kodwa lezi ezinye ushiye nobani. There's something wrong lapho ithandwa zami. Equally important, there's something wrong as a partner engazi ukuthi lo osefikile usevale wonke ama-gaps. Kodwa ngiyamazi unayo o unazo ezinye izingane, and yet angim-encourage ukuthi lokhu oyikona nalaba abanye abantwana ngiyafisa bayi-experience the love osinikeza yona as umndeni la ekhaya. Kungani thandwa zami kwesinye isikhathi sicabangela thina sodwa? Kungani ngithi mina, no, as long as you are present to me and my children, I don't care ngabanye abantu? Don't you think something is wrong with that? Because lo muntu uyamazi vele ukuthi uneingane, whether male or female. Khona abanye osisi who are divorced with their children because they are entertaining a relationship with a man. Awusayinaki ingane yakho, awusenendaba nezingane zakho, kodwa wena ugijima nalomfana, kodwa wena uthengela lengane nalomfana izinto, wena nje you are very much wanting to be loved and accepted at the expense of your own children. Thandwa zami, kunento ekumele singayibalekeli. Ayikho ingane eyake yacela ukuzalwa. Ayikho neyodwa ingane engiyaziyo phansi komthunzi welanga, ngiyaguga ngimngaka, eyake yacela ukuzalwa. Ithina ezabazali who make that decision. Ayingasihlulike lenkonzo uNkulunkulu asesibusise ngayo. And I believe ukuthi we owe it to ourselves, we owe it to our children to become a present parent. Hayi kuba present ithandwa zami ngama-gifts, ngemali. No, those are good, those are necessary, but be present. Ingane ayilazi iphunga lika mama no baba. Ingane ayilazi uthando luka mama no baba. They don't have to stay together. They don't have to be married as parents, but to be present. Kunenye into engifisa ukukhuluma ngayo. Thandwa zami, ngiyahlangana nomuntu ngimthande, sithandane. Ngokuqhubeka kwempilo sibe nomntwana. Whether siyashada noma sishadanga, that's not the point at the moment. Kodwa unfortunately, sometimes ekubeni kwethu nama fights nama arguments siyaxabana, sihlukane, kanti sesinengane. Kunento eyingozi esiyenzayo ezabazali.
ukulwa ngezingane zethu. That's not fair. It is not fair to our children. It is not fair to our spouses. Mina ngikwaze before lengane ibe khona. Mina ngikuthande wangichaza ngakhetha kwabaningi before umntwana wethu abe khona. Uxabana kwethu as adults should not involve ingane yethu ngoba lengane is a product of our love. And when I turn bazami, I feel it is unfair uma ingane must choose between ubaba noma. It's not called for. There must never come a stage when ingane yethu must choose. I've been a priest for close to 20 years now. This year is 20 years. And one of the greatest things I have seen, people can divorce and still become great friends. Uthola ukuthi abasa shadile. They still hang out. They still have fun. They still visit each other's homes. And they become best friends. And they become great parents. It's a decision. Thandwazami, parenting has its own challenges, but parenting is a decision. I decide to become a good, responsible parent. Khona omunye umuntu, you soon realize, mfethu, sasisho sayenza lento sashada. Mina na we were never meant ukuthi sishade. Yeah, we were meant ukuthi sithandane. We were meant ukuthi si enjoy ukuba ndawonye. God, I don't think umshado was ours. And you soon realize ukuthi, no, you're a good man. No, you're a good woman. Ugunje, we are not good for each other as husbands and wives. But as friends, we're brilliant. We just don't need the pressure of marriage. Kodwa mina nawe kahle kahle are best friends. And I want to argue and say parenting is a decision. I decide. You know, Ithandwazami, many people have come out of bad situations and made something good out of them. Abanye abantu grew up in tough situations. And they've decided, they've made a decision. I want to become a present parent. I want to become a loving parent. I want to be part of my child's growth. It's a decision. Uma sidla uphuthu silidla ndawonye. Uma sidla ama-prawns siwadla ndawonye. Uma sidla isicukwane sisidla ndawonye. Whatever, I'm gonna be here with my children. It's a decision I make. I want to be present. And parenting demands I don't want to destroy my child because of my trauma, because of the scars I hold. Wayilimaza ingane yakho. Ave ngimzonda wena uma wakho, ave ngimzonda wena ubaba wakho, ave ngibazonda abantu bakini banje. Yazi thandwa zami khona into esikhohlwayo, and I want to say this to us as parents. Ingane zizokhula, izingane izolazi iqiniso. Imagine yonke lento esengibafide yona ngabantu bakubo. Imagine yonke lento esengimfide yona ngobaba wakhe. Imagine yonke lento esengimfide yona ngoma wakhe. Uzokhula. And one day meselazi iqiniso ngeke yina ngizonde.
because ithandwa zami akukho soka lingenasici. Yabona ayikho into engiyithanda nengihlonipha than abazali who are co-parenting. Uthola ukuthi mhlambe lo omunye uzokhala ukuthi yazi uSibanibani ngathi useyahlupha la la ngicela ukuthi usibonele wenze njani. Umbone efika umzali omunye ezonibona nihlale nixoxe uthola ukuthi no kwenze njani. Uthola ukuthi mhlambe wena uyakusaba umntwana loyana akasamsaba useyamdelela kubo wena o protector uma wakhe ukuthi no baby awukwazi ukwenza nje. Ngiyamthanda mina lo muntu. Thandwa sami, there's something I want to say. Uyakwazi ukuthanda u-ex wakho because u-ex wakho ukukhulisela ingane yakho kahle. Uyakwazi ukuma publicly umbonga u-ex wakho uthi ngiyabonga sithandwa sami even though mina nawe asashadile but ngiyabonga you such a great dad to our kids. Ngiyabonga sithandwa sami you such a great mom to our kids. Do you get what I'm saying? Ukuthi I can still thank you genuinely. You are married and I'm happy for you. Ukuthi sometimes I visit and we have this loving relationship. Ukuthi you guys are so good to our children. Ukuthi ingane yethu kahle kahle can have a blessing of having 4 parents. Ukuthi mina nawe akusebenzelanga. I'm happy ukuthi you've met someone who's made you happy. I'm happy ukuthi you've met someone who loves you. And I'm happy that someone loves my children. And I've met someone who loves and respects ibond enginayo nani nenayo nathi and siyabathanda labantwana. These kids bayisipho ezivela kuNkulunkulu. I love the concept ukuthi I can publicly say to the mother of my children, thank you for raising my child. I can say publicly to the father of my children, thank you for raising my child. Just because mina nawe asathandani, but ngiyawuthanda umsebenzi owenzayo enganeni yami. Ngiyawuthanda umsebenzi owenzayo enganeni yethu. Ukuthi noma kuthiwa ngiyashona namhlanje, I know ukuthi ingane yethu is in good hands because you've always been present, even though physically you are not here with us. But I know when we need you, you are available. We don't need to call you. You make those moves. Nkulunkulu somandla sewenkosi yethu Jesu Kristu. Namhlanje sikhulekela inkonzo yokuba abazali. Siyakubonga ngosenzela kona, ngosipha kona. Sisize sibathanda abantwana bethu ngokweqiniso. Sisize sikwazi ukuhlala noma izimo zingasavumi ekutheni asikhulume kabi, kodwa sisize sihlale eqinisweni olimini lethu kuphume okwakhayo, hayi okuzolimaza, okuphilisayo, hayi okuzobadibhiza kubalimaze ekukhuleni kwabo. Siyasikhulekela nathi njengabazali ukuthi ukuhluleka kwethu, inqumo esithathile ayingalimazi abantwana bethu, kodwa mabakhule ngomusa nangothando. Masibakhulise abantwana bethu ngokusaba uNkulunkulu. Masibakhulise abantwana bethu ngokuhlala kuNkulunkulu. Asibakhulise abantwana bethu singabafundisi inzondo. uNkulunkulu somandla benani anibusise, anivikele, anikhanyisele, anikeze amandla akhe nomusa negracia lakhe, anithwale kokona konke ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.